Isigcawu samashumi amabili nesishiyagalombili sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 1. Kusentatakusa phansi kweyihlahla ehlathini elisenhla nomfula obekulwelwa kuwona. Kuhlezi insizwe beziyibambile ishunqa phansi ziyaxoxa. Bude buduze nalapha phansi kwesinye esikhulu isihlahla kuneqobe elikhulu lomlilo eduze kwawo okuhlela ukhokhovula lwenyanga ewumahleke ehlathini wentshebe emhlophe. Kuyo kulokhu kulethwa abalindeka abalimaleka kabuhlungu abanamanxeba okugwazwa ahlasimulisa umzimba abalokhu betholakala sebeyimfunzana khona lapha ehlathini eliphezulu komfula. Inyanga ibakhothisa izibiba nezihlungu ibuye ibabophe ngomzungulo. Abanye uyabona nje ukuthi sekusela umndondo wokugcina lapha. Insizwa lezi eziphansi kwesihlahla zixoxa ngesiwombe sasebusuku. Insizwa yokuqala, cha, yona ibingelula lempi maqhawa nje. Kodwa ke siyabonga ngoba hayi seyidlulile. Ishimatasa ilolihlwa layo emlalazini wawuphambi kwayo. Lisho uliphinde lelo Donsela. Phela laba bafo kukhona isigaba la bese ngibona kahle ukuthi bayoze basigojele. Impi iqala uqina phakathi kwamabili ngesikhathi kufika leli linye ibutho belihamba nomfokaNtulu umazwakhe. We madoda, niyayiphatha inkonzo leyo. Phela ibona abantu laba bafike bayimisa yamanse impi ebisihlohla nathi. Zathi zila ezasemgazini zama lezi insizwa ngekho zangavumela lutho luza kuzona. Mina ngibona umhlola lapha yana. Ziphi zona lezi insizwa ngoba ngiyiboni angiyiboni ngisho nakulabo abasizayo lapha basiqoqa labalimele. Uyazi uqinisile. Hayibo. Basukume bonke bebhekisisa. Angaze ngibabone nje lapha. Kusenjalo khona esikhotheni esingezantsana kwalapho kuqhamuke laba abathwele abantu bebaqeqengile abantu abalimele futhi lokho kunyantisa umzimba. Oyedwa wabo kubonakala nje ukuthi usethule. Hayibo, kahle uchazani phela lo? Hawu madoda, futhi ke ngathi usethule. Ibuza ngokunyenyeza, ubona nje ukuthi zethukile manje lezi insizwa. Hayi, bathule bobathathu laba abantu bathatha. Uma kukhona saphila kubona, sekusela shaya isikhwehlela sokugcina kodwa Nkosi yami. Ayaphela kamaqhawe enkosi. Phoke sizothini? I-social fele ihlangene zalo. Baqiqingwe balethwe baze bafike babekwe phambi kwenyanga eyayibahlola amanxeba asemzimbeni nasekhanda ebheduke uwabona ukude nje ukuthi bebebulawa laba bantu. Lo yedwa usethule. Kodwa laba babili umazwakhe nomzika ayifani uyabona nje ukuthi hayi sekusela umndondo. Balaliswe phansi babhenyiswe lutho ngisho ukuthimula kodwa lokho. Emveni kwesikhathi nenyanga seyijuluke yamanzi kodwa lutho ukunyakaza kulamadoda iyalela ukuba bathathwe bayiswe esigodlweni sayo. Ngicabanga ukuthi kuzoba lula uma ngibanyangela lapha yakini ngoba hayi indlela engibona ngayo laba bantu okwabo sekungaphezulu nje kokugwaza. Kubuka sengazi ukuthi lo wenze lokhu usebenzisa izihlungu ezimbi. Kusenjalo kukhala ucinge ephaketheni kumazwakhe ngemuva. Bamphendule balukhiphe. Inkinga ibese kuthenini akekho kubo wazi ukuthi kucindezelwa kuyiphi inkinobho kuze lukhulume. Yebo, sobona. Insizwa ngaleso sikhathi isilubeke endlebeni. Lukhale khona lapha endlebeni kwazise wayengayicindezelanga inkinobho yokuluphendula. Yethuke lensizwa ilidedele luye luyowela muqamamana lulokhu lukhale njalo. Lucoshwe yenye insizwa. Siyakwemukela bo. Iyalubuka manje ilubheke lapha ebusweni balo. Khona ngiyalibona igama lalo fonayo. Ungqingetshe sekuwukuthi lukhulunyiswa kuphi. Ishi luphendula ilupena kwazise kade lokhu icindezela kulezi inkinobho kodwa kungakhulumi umuntu. Isijuluka imanzi te manje ekugcineni luthule. Mhlawumbe lo befona nje ubengakwazi nokusilethela usizo lokuqala. Hayafa phela lamadoda.
sekuzanywe zonke ibiba nehlungu kodwa kubukeka sengazuthi bazovuka laba bantu. Mhlawumbe bezosisiza ngempela. Kubuka sengazuthi omunye wabahlobo bakhe baledolobheni afunda kulona. Ngibona ngegama lesingisi. Asindabo phela thina opheli kuleli lakithi. Kusho ukuthi mhlawumbe omunye wamanesi noma odokotela abafunda naye. Kusenjalo luphinde likhale futhi ucingo. Kulokho akasekho ufuna ukulibamba. Isiqala ukunengeka ke manje inyama. Lalelani, thathani lento niyise la khona bakubo kwakhe lo mfana. Hleze bona bayazi ukuthi iphendula kanjani. Singelokhu sinenezelwa lezi izinto ezingathuli la sinezinto ezibaleke odlula lokho. Seniyofika nisho nakuyise wakhe lo mfana uthi hayi asisazi manje ukuthi sithatheni sihlanganise nani. Kodwa ke nje kubi ngempela kulo mfana kaNtuli. Useyayalela maye nje. Kodwa ke phela ningabatshela ukuthi sebengalindela noma yini. Ngiyalibona nje leli inxebe lisesiphangeni libi nalo. Kodwa lingethusa kakhulu yileli elisentanyeni elilokhu litshaze njalo igazi. Usophe kakhulu kwazise siphuzile nokumthola. Nangempela kuphuma insizwe ezintathu ziphuthuma koni nalume bakaMaswanga.